Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalela njengamanje, lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekulungeni nasebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress and notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso enisuke niholwa ngayo, nifundiswa yona kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, siyanibingelela nonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Yamukelani umfowethu uMhlekizondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele esihola ekhazimuliswa inkosi yamakhosi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amabhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, umunye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke. Siyambonga uNkulunkulu abaprofeti bakhe abangcwele abaphathisa izwi baliphatha ngokuthembeka, bashiya nombhalo beyilobile phansi njengezwi elubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyini okuyintando yakhe, uyini okubi phambi kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele emhlabeni ukuba izoba umhlatshelo nomsindisi eza ngayo uzosindisa thina ekubini basemhlabeni nesono esikenyameni. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yokuphila owavuka ekufeni ngosuku lwesithathu umzimba wenkazimulo wakhuphukela ezulwini emva kokuhlala izinsuku ezingama40 nabapostoli bakhe ebavula uqonda ngayo yonke into ekhona emthethweni nakubaprofeti nakumahubo ukuze baqonde intando nezwi likaNkulunkulu
wayesebathembisa-ke isiphiwo sikamoya ingcwele okuyisona esasogcwalisa konke njengobufakazi ababenakho ukuze bahambe umhlaba wonke beshumayela ivangeli bebuyisa nalabo abakude befakazela yona impalo ukuthi babiziwe bonke abasezigalweni abachithekela umhlaba wonke ukuba babuyele kuJehova. Ngakho-ke nathi sithola umusa ukuba sifinyelele kulo leli vangeli abaningi abangazange balithole kwaze kwafika isikhathi sokuthi bafa bengamazi uNkulunkulu bebanjwe yisathane. Abanye bafa bemazi uNkulunkulu kepha bengafuni ukumamukela. Thina kuwumusa omkhulu kakhulu kithi ukuthi simamukele uNkulunkulu. And ekumazini kwethu kuyicala futhi uma sesiphenduka sesihamba siphindela esonweni ngokuba lithi iBhayibheli ngabe kungcono ukuba zange silazi kwalona iqiniso kunokuba sithi sesilazi siphindele esonweni lapho kade sesihlanguliwe ezinkanukweni zakulomhlaba sasindiswa siyofaniswa nenja noma kuyofana nesake sithi inja iphindele emphalazeni wayo noma ingulube igeziwe yaphinde yazibhexa otakeni. So bazalwane kubalekile ukuthi njengoba sesilazi iqiniso yebo isono sihleze zingela isono siyinto usathana asebenza ngayo isona sikhathi sakhe ukuthi thina sona ziningi indlela usathane asikhunga ngazo ukuba sibuyele odakeni noma sibuyele emphalazweni. Kepha ngoJesu siyakwazi ukunqoba uma sizovuma ukuba intando kaNkulunkulu yenziwe ezimpilweni zethu njengokuba yafezwa nakuye uKristu. Yena-ke engazange only thina sinakho ukuwa kepha sinikwe ithuba lokuthi siphinde sivuke. Ngokuba uma uJesu ethi-ke uze kuqaphele uhambo lwakho lungabi sebusika. Futhi uyobe ubanda uma kuhamba ebusika uyokusesonweni. Uma ethi ungabi intukuntuku kusho ukuthi ungabi imbaxambili, ungazenzi umzalwane kepha ubuhlele esonweni. Uma ushisa kusho ukuthi hlala okholweni lakho uthando lakho lokuqala ume kulona. Ngakho-ke bazalwane nathi sinxusana nabo bonke abantu abangakolizwa izwi ukuba balizwe balamukele bahambe ngalo njengokusho kwembhalo ukuze kusindiswe abaningi ukuba uthi uNkulunkulu akuyona intando yakhe ukuba abantu babhubhe kepha ukuba beze kuphendukeni. So ulwazi likaNkulunkulu bazalwane lona esiludingayo ukumazi ukuthi uNkulunkulu ngubani ukuze-ke ekuhambeni kwethu sihambe le ndlela yomngcwele ngokuqonda nangokuzinikela nangokuzidela. Khona-ke usathane ngeke simnike indawo. Indlela yobungcwele ngiyazi ukuthi uNkulunkulu asimboni kepha izwi lakhe lona lingamandla. So uma silenza izwi lakhe lona elisinika amandla ukuba sisindiswe kuzona zonke izinhlupheko esingahlangabezana nazo enyameni. So kuzomela siqine emkhulekweni nalapho kutheni khona sikuzile ukudla sikuzilele ukuba sijwayeze inyama ukuthi ingatholi yonke into eyifunayo noma yinini. Ingathi mengenakho mase ilahlekelwa ukholo yenze izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngakho-ke ngaphambi kokuthi siqhubeke sokuhlala kuwo umbuzo kasisi uXoli Precious Collinsons ose-England noma eNgilandi. Unemibuzo ujwayele ukubuza imibuzo sike siphendule ngalo iBhayibheli ukuze kube khona ukuqonda uselesikhathi awubuza ukuthi izinto ebesidila nazo kulezi nsuku ezidlulile bekwenzeka nami kwesinye isikhathi ngibuye ngikhohlwe umbuzo kepha-ke ngithe izolo ngizokhumbula namhlanje ngiwuphendule lo mbuzo ngawo amandla kaNkulunkulu ukuze-ke kube khona ukuqonda ezintweni eziningi lapho khona ungenakho ukuqonda khona. So sizoqala ngawo umbuzo sibuze bese siyawuphendula. Amen. Amen. Greetings, my brothers and sisters in Christ. I hope that you are all doing well
noma ke angazi lo mbuzo bekumele siuphendule ngesingisi ngoba phela ubuze ngesingisi. Uthi ke ngiyanibingelela bobhuti bami lo dadewethu. Yebo. I hope that you are doing well in the Lord. Ngiyathemba ukuthi nenza kahle enkosini. Pastor, can you kindly address the subject of false teeth? Okay, nangoke buza ukuthi ke malusi, pastor bathi umalusi ngesizulu. Ungake ngomusa uchaze ngalamazinyo okufakelwa. Not cosmetics. Not cosmetics. I am a cosmetics. But where one lost their teeth and needed to replace them with false teeth. Okay, uma ulahlekelwa amazinyo akho mase ke ufaka amazinyo okufakelwa. Lokho kuthiwa ngichaze. Ayikho indaba enjalo eBhayibhelini. Ngizokwenza nje isibonelo. Uma kuthiwa uphuma unyawo, ngeke ngoba sikhuluma ngezitho zomzimba ngithi. Uma uphuma unyawo lapha esibhedlela bekufakela umlenze lo ukuthi uhambe ugezele ngawo. Ngabe kuyisono yini? Cha. Angikwazi ukuthi kuyisono lokho. Uma uphumuka ingalo bekufaka ingalo engasebenzi kepha ingalo esithipha nje ukuze ukwazi ukugqoka ube ngathi umuntu onormal. Akukona isono lokho. So noma ke uphuma ihlo bekufakela ihlo noma lingasebenzi kepha likhona ukuze libalansise isimo sakho sokubuka nokubukeka. Akusona isona uhlobile ngokuba kuphume isitho sendalo. But uma uthatha ubucwebe, thatha izinyo elicobezelayo, unamazinyo aphelele, ulifake emlomeni kulamazinyo aphelele. Lokho kuyisono ngokuba uyahloba. So lokhu kokuthi uphuma amazinyo, lokho kufaka amazinyo okufakela kuyafana nokuthi uphuma umlenze ofaka umlenze okufakela. Umuntu onendlebe engezwa ufaka into kunento engazi bayibiza ngani. Into yakhona kepha ukuthi agcine ezwe noma ezwela kude kepha uyezwa. Kuyisono lokho akusona isono lokho ngokuba kwenziwa udokotela ukusiza lo muntu ukuthi aqhubeke angaziboni engazi ukuthi akaphelele. Ukho konke naye akwazi ukuthi ayezwe noma sizakala. Ngokuba uma unomlenze owodwa uhlezi ku-wheelchair lokho kwenza ube isixhwala. Kepha udokotela bese uqhamuka nendlela ukuthi ufakele umlenze ukuze nawe uzokwazi ukuzihambela uzenzele izinto. Lokho kungumusa ukuthi iBhayibheli lapha kwincwadi ye-Ecclesiasticus sahluko Ecclesiasticus manje uzoyikhomba kumina lo uvula iBhayibheli uzana mntwana. Awumele ngiyabona kunezinto ekumele sizibheke ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani lithini. Ayikho lento esikhuluma eBhayibhelini but ngeke ungitshele ukuthi wena uma uhlephukelwe umlenze noma uphumelwe ihlo noma unenhliziyo isitho sakho somzimba ekhona inhliziyo noma iphaphu noma ngabe yinto ekhona ebekiwe engathi ekhishwa umuntu ngoba naku umuntu efuna ukuzisindisa yena ebekiwe. Uma kuzothathwa lo nhliziyo noma leyo nto ifake kwena ukuze uphile, lokho lo muntu loyana ukwenze lokho ngamandla kaNkulunkulu. Akubona ukukhohlakala lokho. Kepha mase wena ugula ngoba unemali uthi akuhambe kulandwa izingane zibulawe ukuze kuthathwe izinhliziyo zazo noma izinto zazo ngoba wena usudlala izidakamizwa, waxhaphaza umzimba wakho ngutshwala nangezidakamizwa. Manje ke sekuyashotha emzimbeni wakho sokuthi akuhanjwe kulandwa ingane nenhliziyo efana neyakho noma enezinto ezifana nezakho ukuze ibulawe leyo ngane khona kuzonikwa wena sikhohlakala. Wena unecala uNkulunkulu. Nalo dokotela wakhe enenza nayo lokho kuyale ngalokho ninecala naye. Ecclesiasticus awubuzi ngathi ufuna yiphi incwadi 38 right. Ecclesiasticus yeka ngifuna lokuhlaphaziswa babuka iBhayibheli lami. Mina iBhayibheli engidlisha ngayo ngendlela engidlisha ngayo izinto ngifani nawo. Wena uyahliphisisa iBhayibheli yakho lidabuka njalo. Ngifuna uchapter 38 from verse 1. Ngifuna nje siqale sibheke ukuthi ithini iBhayibheli
Incwadi Ecclesiasticus chapter Yes. 38 iverse lokuqala. Honor a physician Honor a physician, mhloniphe udokotela with the honor due unto him ngenhlonipho emfanele for the use which he may have ngokuba lo msebenzi angaba nawo noma umsebenzi angaba yiwo. of him. Yebo ngaye. For the Lord had created us. uNkulunkulu usakhile thina. For the Lord had created him. Hayi ngeke ukwazi ukwenza lo nto le. Ngiyatranslate wona futhi izinto ezingekho. For the Lord had created him. Ngoba uNkulunkulu umakhile udokotela. Umakhile yena. For of the Most High cometh healing. Ngokuba ukulapheka kuza ngokolo ongaphezulu konke kuNkulunkulu. And he shall receive honor of the king. So ufanele athole udumo nenhlonipho enkosini. The skill of a physician Ikhono likadokotela shall lift up his head. liyophakamisa ikhanda lakhe. And in the sight of great men So phambi kwamehlo abantu abakhulu he shall be in admiration. kumele abongwe. The Lord had created medicines uNkulunkulu wakhile imithi out of the earth, emhlabeni. and he that is wise will not abhor them. Lowo ohlakaniphileyo ngeke aze ayibukele phansi. So ngizama ukuchaza khona abantu abathi abasayi ezibhedlela. Khona abantu abathi bona bafuna ukujova. Ngiyabona ukujovela uprevent uma ukhohlakala ungafuni ukuzala. Usikhohlakala ngoba lokho kwenzela isono. Ngiyakubona ukuthatha amaphilisi ukuze ubulala ingane esiswini. Usikhohlakala. Ngiyakubona ukuthatha amaphilisi ukuze udakwe idakamizwa noma wagandayo wabheme. Usikhohlakala ulaphi lutho wena ukhohlakele. Ngiyakubona uthatha amaphilisi wafaka otshwaleni uthi uyagwinya noma wagwinya bese udanse kakhulu ujuluke udanse kuze kuse udanse noma ngasekho ingoma. Mawugwinyile khona into ekhalayo. Mawugwinyile khona into ekhalayo. Uhlafuna ushefisi ngihlangana nabo ugwinya. Anyonhle ehlahuyela. Yabo uma ushephuza kansihlafuna ulimi ngoba nje ufuna kube khona into eziba khona emlomeni megwinyile kahle ngahlafuna. Begwinya amaphilisi. Ngiyakubona lokukhohlakala kwenu lokubhema iRetex nethatha amaphilisi nenze iwunga. Khohlakala lokho. Nakwenza zonke umjovo lekujova ngayo kwenza ukuthi amadakwe yidakamizwa babe izigqila zesono. Lokho ukukhohlakala sikhuluma thina ngokuthi uma umuntu egula noma umuntu wesifazane ekhulelwe noma umuntu enekhanda elibuhlungu noma enenda kufanele kuphuze iphilisi lezinhlungu ukuze udambise ubuhlungu. So uma wena uzophuzela amaphilisi ukuthi uzibulale wena usikhohlakala ngoba wena wesihogweni. So iBhayibheli liyasichazela ukuthi ke udokotela ubekwe uNkulunkulu. Umsebenzi wakhe ukwelapha. Kepha naye udokotela uma ezolapha fanele naye akhuleke enkosini. Angabiza amadlozi, angabiza amadimoni, angayeza ngomeni. So isangoma ke ngisibali mina nodokotela. Khuluma ngabantu mina abenza umsebenzi wokuletha ukuphila phakathi kwabantu. Okay. Liyaveza ke iBhayibheli ukuthi ke udokotela ubekwe uNkulunkulu. Ngokuba lithi iBhayibheli loLuka waye udokotela. Ukhona abamele eBhayibhelini. So uyabona ukuthi kukhona amakhosi eBhayibhelini. Kukhona izikhulu, abantu abayizikhulu ufanele babe khona emhlabeni. Ngisho ufunda incwadi yama Numbers kuthiwa ke manje uMoses akahlukanisa abantu ngokwezikhundla zabo nangokwezikhulu athathe ngobukhulu babo. Uyabona mase ufunda ithi ke enye incwadi egcwasela into engisho before ngibuyele kulento le engichazayo. Lapha kwincwadi yamaRoma sahloko 13. Ngifuna ungifundele kusukela kuverse 1. Le ncwadi ke kuthiwa Ecclesiasticus ana ikule iBhayibheli ke leli sinalo balibiza ngeKing James Version lesithi siyasebenza ukuba ebuyisele sizulwini ngokupheleleyo kuqonde konke uNkulunkulu evumile nezincwadi eningenazo nina ezu16 ezazikheshiwe abase Roman Catholic Church ababedlala ukuhlakanipha kwabo. Manje ke siyabuyisela yonke into esimweni ngaphambi kokuba umhlaba ubhubhe ukuze engazuba khona noyedwa umuntu ozothi yena akazwanga noma akabonanga. Lowo lentshisekelo okwazi iqiniso uzolithenga leBhayibheli ngokuba bokwazi ukuthenga iselfone ebizayo uyiqongelelele uzube naye. Ubukwazi ukulibha istatue sika 2500 noma kuthiwa uhola 1000 ngenyanga.
Kufuneka uthole imali yokugibela, imali yokudla, imali yokurenta, kuyona le mali le. Kepha wasifuna sasicathulo sika 1500 esika 2500. Manje ke le mali abuyidla u5000 ungelutho udla usuku bonke udle jointini, abanye badle o10000 15000. Bese kumele uthenge iBhayibheli sonwa ikhanda sothi liyabiza yini ebiza ubhiye ungenamsebenzi kunezwi kaNkulunkulu ezokunika ukuphila. Ndlala ukukhohlakala njalo msana uvumela lo moya lo. So ithi incwadi ke mayelana nalo daba lo labantu ababekiwe lemhlabeni izikhundla zonke zibekwe uNkulunkulu. Manje ngeke ke sithi udokotela akekho ngoba siyamthola eBhayibhelini, abathela isibentele bakhona eBhayibhelini. Izolonto le. Go ahead. Incwadi kwabaseRoma isahluko se-13 ivesi lokuqala. Go ahead. Akube yiloyo naloyo azithobe phansi kwamandla ombuso. Izolonto le. Makube yilowo. So abantu abaningi abafuna ukuyenza le. Abantu sebe over righteous. Sebekhola ngokweqile. Abasakholwa ngokwezwi. Ngokuthi abanye balalela ubufakazi babantu abalithatha izinto ku-internet. Izwi kaNkulunkulu mongalazi uzothuka. Lithi iBhayibheli akube yiloyo naloyo azithobe phansi kwamandla ombuso. Yes. Ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Yezonto engishoyo. So yonke into ekhona lemhlabeni ivela ngisho uSathane uqobo lwakhe uvela kuNkulunkulu. Ngisho ngazama kangakanani ukukhohlisa isenzo uNkulunkulu ngaphezulu kwabantu. Yena uphuma khona uNkulunkulu uSathane lo moya lo abantu abawuzonda kangaka hleze ubona kwabanye abantu. Avela uSathane ubani? Esho naye eba uSathane. Amen. You understand? uSathane uthanda udlame nengxabano. Ukuthi akhipha omunye uSathane komunye uSathane ngeke akwenze. Kusho njalo uJesu. Bethi unoBeelzebub. Athi ke ngenzeka kanjani ukuthi umuntu onoBeelzebub aphinda awise futhi umbuso wabo osebumnyameni. Umbuso wobumnyameni uyasebenzelana. Ngakho bethanda ukuhleba, bethanda ukuchitha igazi, bahlangana ngezinto ezimbi. So manje lemhlabeni ngababusi ke nezikhundla eziningi sezingenwe lo moya kaSathane. So sekumele sikwazi okushiwo eBhayibheli ukuze soqonda ukuthi ukuthini uNkulunkulu mekhuluma kanje. Labantu bahlele ezikhundleni ezibekwe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unesikhundla sakhe ezulwini. Bese kuba khona izikhundla zezingilosi namabutho akhona. Lonke ikhona eBhayibhelini. So kukhona amabutho o50, kukhona amabutho o100, kukhona amabutho okapteni. Ba1000, 100,000. So uyabona into ezikhundla ukuthi iqhamuke ezulwini njengoba lemhlabeni igcotshiwe ukuthi ibe khona. You understand? Onginike lencwadi le mase siyaqhubeka bese ngibuyele ngapha kulombuzo ke wadadewethu. Akube yiloyo naloyo azithobe phansi kwamandla ombuso. Makube yilowo nalowo afunde ukuthobeka ngaphansi kwamandla ombuso. Ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Yes. Lawa akhona. Amiswe nguNkulunkulu. Amiswe ubani? Amiswe nguNkulunkulu. Yeyizindaba. So konke okukhona emhlabeni nje ubona khona abona uthi uNkulunkulu yena esawungqongqoshe wabantwana bakaIsrael. Yena wayengqongqoshe. Kungekho ungqongqoshe phakathi. Wayebeka nje uMoses. Kuze kufike ubani uJethro ubaba bani uMoses. Umukhwe kaMoses. uMoses engakwazi ukumelana nomsebenzi kaNkulunkulu eyedwa emisa abantu kuze kuthole ilanga. Athi ngcono mbeka abantu esikhundleni kanje. Ngoba lo muntu naye umpriest kaNkulunkulu. So ufundisa uMoses ukuthi akenze izinto ngendlela ehlelekile. uMoses abekeke abantu wagcina sekuhleleka. So lento le yokuhleleka uNkulunkulu uyayithanda. Ingakho ethi khona abangabaprofeti, nabapostoli, nabavangeli, nabelusi, nabafundisi. Uthi ngabe bonke benza umsebenzi ofanayo? Cha. Kepha bonke sebenzelana kube kuhle ngokuba bonke bamalunga omzimba owodwa. So uma elinye ilunga lingekho umzimba ufunction kahle. Njengoba usukubona umuntu bese enqanyula imilenze yombili. Akakwazi. Kepha buka manje khona lento kuthiwa uOscar Pistorius. uOscar Pistorius wayengena imilenze omunye umuntu wayethi sakahlele ku-wheelchair ngaphinda ahambe. Kepha ngamandla kaDokotela la ngokuhlakanipha uDokotela abliko uNkulunkulu wamfaka imilenze waphenduka waye-athlete. Waba umsubathi wagijima. Ewina izindondo nabanye abantu abakhubazekile. Ukuze bengeze ukuzibona emphakathini bengelutho noma bethathwa kancane. uNkulunkulu unika abantu ukuhlakanipha ukuze kusizakala abanye abantu.
So umoya kaNkulunkulu ukuthi ke kube khona umusa nozwelo nothando phakathi kwabantwana bakhe. So uma kukhona umuntu onengale engaphelele noma enqanyuliwe, uma kukhona umuntu oluhlakanipha njengoba ethi uNkulunkulu makakhiwe itabernacle, athi Moses khona ngimnikile ukuhlakanipha phakathi kwabantwana abathize, yena lowo muntu lowo unomqondo wokwakha wobuchule. So ukuhlakanipha yona into esizenzela yona thina, amandla lawo esiwanikiwe. uNkulunkulu usinika amandla okuhlakanipha ukuthi senze okuhle, kepha ngenxa yomoya kaSathane sigcine sesisebenzisa ini lokho okuhle for okubi. Bese ithi indaba lapha kwincwadi yaMshumayeli sahluko 7 verse 29 ithi nayi indaba enkulu uNkulunkulu afuna niyiqonde. Sahluko 7 verse 29, Mshumayeli 7 verse 29. Bheka lokhu kuphela ngikufumene ukuthi naku-ke uNkulunkulu akubalulayo okubalekile ukuthi nakho akufumene. uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho. uNkulunkulu wenza thina abantu ukuthi sibe qotho, Kepha bona bafunile amacebo kepha amaningi. abantu sebezifunele bona izindlela zabo ezimbi eziningi, amacebo abo amabi amaningi. So manje lokho kubhalantiswa yiphenye incwadi futhi yokuqala incwadi yamaRoma sahluko 1. Ngifuna unginike uverse 27 to verse 29 eveza uNkulunkulu ukuthi yini egcwele kubantu futhi yini abantu abayenzayo. Incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 27. Yes. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane. Basha No, awuqala kuverse 28. Nanjengalokhu bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. ukwenza okungafanele ngenxa yokunganaki nokuhlala kumyalelo nalobuqotho uNkulunkulu asinike bona. uNkulunkulu ngenxa yokunganaki nokuthatha iqiniso siliphendula amandla, uNkulunkulu wayesenikela abantu abangezwa kulowo moya wabo ngoba abezwa. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki. Yes. Ukwenza okungafanele. Yes. Begcwele konke ukungalungi. Nokonakala. Nesangabe. Nobubi. Begcwele umhawu. Nokubulala. Nokuphikisana. So lezi zinto aziyona intando kaNkulunkulu zezisibalwayo kuze kuzofika kuleyo mpikiswano nani futhi nenkohliso. Nokukhohlisa. Nobuqili. Nokuhleba. Bayizinyevu. Nabazonda uNkulunkulu. Nabazonda uNkulunkulu. Umuntu owenza into ephambene nentando kaNkulunkulu uzonda uNkulunkulu. Bayizidlova. Nabazidlayo. Abazigabisayo. Nabaqambi bokubi. Nayo ke le ndawo ngifuna sifike kuyona. Uthi bangabaqambi. Igama ngesingisi bathi inventors of evil. So umuntu beqamba into embi, mebekwe into okuthiwa nayi umsebenzi wayo, wena bese ubona ukuthi le ngingayisebenzisela ukuthi kube kubi. Angeke ngenze nje nali iBhayibheli nginte esobala. iBhayibheli yizwe eliphilileyo. Kepha mase kuqhamuka umuntu ezoqamba amanga ngeBhayibheli, lo muntu uphendula iqiniso alenza amanga aphinde ame phambi kwabantu. Ashumayele sengazi ukuthi lento ayishumelayo iyahambisana neBhayibheli. Ngenxa yokushoda kolwazi kulabo abathamele, lokho kwenza ukuthi adukise abantu abaningi ngoba useqambe okubi ngento enhle. Ingakho benibhabhadisa ngokunichela ngamanzi banifuthe ngamanzi kanje. Ingakho benifutha ngamadumu bezibiza ngabaprofeti. Ingakho bendlisa izinyoka abathi abayiguqana idlutshane nibhuquze nidlutshane. Ingakho abanye benikhothisa izinyawo zabo ezinukayo. Ingakho abanye beniphuzisa utshwala khona emasontweni. Indawo okuthiwa khona ke emabadleni. Baqamba okubi ngegama eliphilileyo. So yabona ke zonke lezi zinto lezi zikhombisa kona ukuthi abantu abazwani nokuhle. uNkulunkulu uthi wamenza umuntu waqotho, kepha umuntu wazifunela amacebo akhe. Bangabenzi buqamba izinto ezimbi.
So uma ke sesibukela kule ndaba leyo ukuthi udokotela udalwe uNkulunkulu uphiwe uNkulunkulu ukuhlakanipha ukuthi akwazi ukuthaka amakhambi alaphe umuntu. Kepha kwayena udokotela kumele akholelwe kuNkulunkulu. Uyena okumele akhuleke nawe wena olashwayo kufanele ukukholelwe kuNkulunkulu. So igama likaNkulunkulu alisuki. Iphilisi ukudla amanzi okwenyama. Izwi umoya kaNkulunkulu owomuntu okuwena ongumoya. Ingakho ethi umpostoli Paul ke ukudla okwesisu nesisu esokudla. So angeke ungitshele ukuthi wena uzothi uphuka ithambo laphumela ngaphandle uthi uzoliya kumoya engcolo uzolibuyisela. Ekhanda lakho kuzokuthatha ukuthi awuphilile kahle. Uthi no ungangisizi ngangisi isibhedlela. Uzohlala nengane iphume kanje ithambo umoya engcolo uzomlungisa. Unamanga. Uzohlala uma ungalashwa uma unganakekelwa uzobola uphihlike izimpethu ugule uze ufe. Ukuba wena uyamlinga uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli linodokotela ababekiwe la emhlabeni. Ngabe ungitshela ukuthi wena uzotholakala wena useqaleni. Uthi hayi mina ngeke ngize ngihambe ngiyofuna ummeli ngizomela uJesu. uJesu ungummeli wethu ezulwini phambi kaNkulunkulu. La emhlabeni kunabammeli bakhona. La ongothi ngibanika incwadi. Nganoma incwadi yaThithu yini sahluko 3. Bengaphosisi. Incwadi yaThithu sahluko 3 lapho khona umpostoli Paul ephathisa ngazi ukuphathisa noma uThithu ngasegcineni. Othi ngibheke nami. Bengayena uThithu chapter 3 starting from verse 12. Incwadi uThithu isahluko sesithathu ivesi lesi-12. Kusho umpostoli Paul la. Xa sengithuma eAretena Yes. noma Uthikitu kuwe Uthikiku kuwe Ayifunde Washesha. funda kahle. ngase ngithuma uEratema noma Uthikiku kuwe washesha ukuza kimi eNikopoli ngokuba nginqumile ukuthi ngizakuhlala lapho ubusika. Uzena ummeli noApollo obahambisa ngokunakekela. So kunozena ummeli la emhlabeni sinommeli ukuthi ke mawunamacala onolwazi ngezinto zasemhlabeni eziphathelene nomthetho wasemhlabeni ongakumela. Yabona basishumela kanje. Sinommeli mina njengoba nginolwazi lweBhayibheli kufanele kube nolwazi lomthetho walemhlabeni ukuze mekwenzeka kuthiwa ukuphazanyiswa leli vangeli ngikwazi ukuthi ngikhulume njengokuba kusho kwembhalo ngiqhathanise nezinto zemhlabeni. Angikhulume nje ngokuthiwa ngingashumayeli ngokephezisu mina ngizoboshwa. iBhayibheli yakutshela ukuthi ke izifebe azifunakali and futhi umuntu bechitha imbewu yakhe ayilahle enhlabathini lo muntu lo ulimaza imvelo kaNkulunkulu. So kanjalo nomuntu ozokhulelwa mesabulala ingane engakuzala ubulele umphefumulo kaNkulunkulu. So ubulala imvelo uthini uNkulunkulu kweBhayibheli uthi zalanani nanje. So anginawo amandla okuvala lawo mandla ayizwi kaNkulunkulu ukuthi ke uthi zalanani nanje bese ngithi mina lokho ngizokuvimba. Ngikhuluma ngeBhayibheli. So ngiyakwazi ukuzimela ngezwi likaNkulunkulu. Angikwazi ukuthi ke ngizothi mina hayi uNkulunkulu uzohamba uyongikhulumela ngibe ngingalazi nezwi lakhe. Ngifike lapha yangiboshwe ngoba yini anginalo ulwazi. And futhi angimfuni umeli onokuqonda izinto zomthetho awazi lutho. Kungcono bethiwa uzolahla icala ngobuqhoshosho ngenxa ukuthi wena ubanjwe ngendlela engafanele. Uma sinommeli futhi okholwayo unayo ozolazi iBhayibheli aphinde azi umthetho. Lo muntu uzokwazi ukuthi ayoma nami enkantolo angimele ngokuba kubhalwe phansi ukuthi ukhona ummeli la eBhayibhelini. So ngalo ndlela ngizama ukuchaza ukuthi ke
Thina abantu thina sigcina sesilunga ngokuphezulu ngokungaphezulu kokulunga kwaNkulunkulu bese sigcina sesiba yimpumputhe ekulungeni kwethu ngenxa ukuthi asilazi izwi. Ayikho into wrong ukufaka amazinyo okufakelwa lawa kuthiwa ama false teeth. Mokuthi uphunyelwa amazinyo. Ayikho into wrong ukuthi uma uphuma unyawo ufaka unyawo lokufakela uhamba uthugezele ngalo. Ngokuba ke lokho akwenziwanga ngendlela yokukhohlakala, kwenziwe ngendlela yokuba usizo udokotela okusizile. Nayi ke indaba sesibuyela ngapha sibheka ukuthi yini engafunakali. Ongibuyisele kwincwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 2 kusukela ku verse 12 noma ku verse 9. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezibafaneleyo. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezibafaneleyo. Mabagqoke ngendlela ehloniphekileyo. Bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Ezindaba uma uzihlobisa ngani? Ngokuhlonipha nokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. So izinwele zakho azingafakwa lutho, azingenziwa lutho. Ungaphemi, ungazidayi, ungaziluki. Ngokuba lokho ukuhloba kwangaphandle. Azinalutho inwele zakho. Azikhubazekile inwele zakho. Azilimele inwele zakho. Zimnyama zuphuthu, ziyeke zibe njalo. Amen. Ungalinge wenze into ezokwenza ukuthi ushintshe indalo kaNkulunkulu. Amen. You understand? Ngokunjalo besifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Yes. Bazihlobise ngokuhlonipha. Bazihlobise ngokuhlonipha ngokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Nani futhi enye. Nangegolide. So yayizwa indaba isikobala manje. Igolide. So igolide nesiliva nedayimani. Zonke lezo zinto lezo ziyahambisana. Ngeke uzihlobise ngazo. So wena mawuzofaka ama chains ezingalweni zakho nasemazinyeni ekhona amazinyo akhe ephelele noma ufaka ama chains emqaleni. Wena uyazihlobisa ngokungaphandle ufaka amacici uyazihlobisa ikhala lakhe likhubazekile nje ukufaka icici ekhaleni nasemehlweni akhe ukhubazekile njengoba sowufake icici emehlweni ukuzihlobisa lokho umoya kaSathane lo. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide namapharele. So khona amabhengela afakwayo nemgece engacobezeli efakwayo namawashi noma kuthiwa wacebezeli. Kepha lezo zinto lezo nazo ziyingxenye ezinto ezihloba ngazo. Nangezambatho ezinemali nezimpahla ezibizayo. Singahlobi ngokungaphandle. Lesi Bible masingahlobi ngokungaphandle. So manje ufuna ukuthi ke wena ukulifaka iwash alina meaning iwash. Alina meaning iwash. Uma ngimele ikhona kwefoni noma likhona odongeni ngiyalazi. So isikhathi isona esibalekile ukuthi wena uthenda leli uyindaba uthengele igolide. Yindaba uthengele isiliva. Ungathengeli ibhandeke at least ke libe nesikhathi kuphela. Why lize libe nombalo othize wena ulithande likuyacobezela. Khona uzobuka isikhathi lokuthi. Hallelujah. Njalo umugqokile lokuthi kanje. Noma ungasanekile seyingenile lento yokuthoma ngoba ufuna ubonathi ufakile le wash. Kanjalo kancane sibona ngawe. So ukhubazekile. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yini lezi zinto ziyawufaka vele umoya. Khona lezi zinto ziyathanda ukubukwa yabo lento kufana nomuntu ojoya ama tattoo. Udweba tattoo afune le khona izobonakala khona. Akayifakele ukuthi ifihle mhlamba ayifake ngaphansi kwekhwapha. Ifanele kube le khona enye ubona amankankane eqhangana emqaleni nezinkanyezi emva kwendlela. Abanye angisho ngokuhamba ejimini ngoba naku usayibonela into ku wrestling naku movie ukuthi the starring isine tattoo ethi ngiyithanda ngisho nami ngijima izongifanele bese ngifake la. Ihluzu ama isuka lapha ezantsi emlenzeni yovala la ufuna uyabhisha hamba bebanquni lapha ya esekugcobele into ezicobezelayo esekufaka ibaby oil ukuze nje lapha ubhuti madlisa nge-tattoo. Zezinto lezi ziyamemeza mawunazo ukuthi engathi ungangiveza eyizolonto leyo. So the same thing nempahla ezibizayo. Ngangigqoka impahla ezibizayo uhlelo kanjani
ufuna ukuthi unuke ngendlela ethize, ufuna ukuthi uhlale ngendlela noma uhlale ezindaweni ezithize ungahlali kanjani. Mawugcobekile noma kwagcwele yabo lonto leyo iyakuhlukumeza ukuthi hey wey Gucci yami. Mayinyathela umuntu engeke umbuka kabi. Yabo uzani. Yazi malini? Yini sokubambile lo moya. So lezi zinto esikhuzwa kuzona ukuze singezubeka inhliziyo zethu kakhulu kulezi zinto esinazo. So mawuzongibuza ukuthi mawushadile ufake iringi, anginandaba ayisho lutho. Nifeba nawo amaringi. Ayibalekile iringi emgcoleni. Mawuyithanda ungayifaka but ayinamsebenzi. Ukuba umhlobiso uhlobe ngayo ngaphandle wena. uNkulunkulu ufuna wena uthembeke ngokwenhliziyo. Ingakho ubone ungafakile amawashi, ungafakile imigexo, ungafakile lutho. Labanye bafaka izintambo ezibomvu. Lalemqaleni bathi yabavikela, awuvikelwa yilutho, intambo leyo. Ngosathi intambo la thema yakho uzibophe ngentambo esuthi yakuvikela. Ngisho uhamba ukukho uvula wenyanga uzofa na uzofa. Nizofa nonke. So akukho ngalemhlabeni wena ungazivikela kubona ukuthi hayi mina lokho ngizomvikela ukuthi ngedutshulwa ongathakathwa lutho. Haleluya. uNkulunkulu okwazi ukusibiyela ngomlilo. Ukuze imisebenzi kaSathane ingeke izikwazi ukufinyelela kuthini. So lezi zinto lezi esibaliwe ucwebe amapharele ukufaka amacici noma kuthiwa icici lakhe licobezeli limnyama noma limhlophe icici okusalayo amapharele lawo. Understand? Ngoba wena uthi ke hayi lole zami ngizibophile la ngemumva ngizibophe ngechain noma ngoba yini lokhu uhlobisile wena. Ngoba ilole zakho ngeke uzibophe zuwuphuthu. Amen. Ngeke uzibophe uzoziyeka ilole zakho. But mase uzifaka umuthi wazilungisa wazenza uzele khona uzobona ukuthi zifanele ziboshwe ngoba sozifanisa neNdiya noma nomlungu noma neChina. Wena awuthandi indlela odalwe ngayo. Izona zinto ezimbi lezo phambi kwaNkulunkulu. Ngapha ukufaka amazinyo, ngona ungena amazinyo angeke ithi kuyisono lokho. Ukufaka ingalo mekuthiwa khona ingalo efakiwe isidom nje ukuze wena ukwazi ukugqoka noma ukwazi ukuthi wenze ezinye izinto ubalance na kahle because abanye abantu uthola ukuthi umka nje ngenxa ukuthi le ngalo ihlezi isindelo. So ifakwe lonto ukuze balance iswaqonde. Omunye ufaka umlenze ngenxa ukuthi ke akakwazi ukuthi ke ahambe. So indlela yokuthi ke ahambe bazokufaka lo mlenze lo akwazi ukuhamba ngawo. Asikho isono lapho. Asikho isono lapho. Okay, qhubeka nombuzo. Hallelujah. Do they need to take them out when they come to holiness? Hallelujah. I will appreciate your response. So ake ngikho ngithi mina khumula amazinyo akho ama false teeth lawo wafakele ungahlobisile ngoba akekho obonaje amazinyo omhlobiso. Wena wazi bese yolala. Thatha amazinyo akho uyivekele lapho. Asazi lutho. Noma uhleka nje ayikho inkinga ngoba wasibona amazinyo engathi akwendala. Yapha kuba bekwa amazinyo ocobezela besoxaka sethi hayi uyasithopha semini. Imake abantu abafaka amazinyo okufakela nawo acobezela ama-silver bahleka noma bediniwe ngoba yini la usajwayele ulamazinyo ahleza amaveza udiniwe ukuthi esingangijayela yazi ngithatha kancane njalo nje bafuna ukuveza lamazinyo le ngoba lento ayivaleki. Uyazi into yabona ngitshele into ozoyenza ungenaso isizathu esibaleke ngeke ungikhethe ufaka amazinyo unamazinyo acobezelayo ufaka amazinyo ikuphi iminingi ngifuna ungitshele nje inzuzo ngokufaka izinyo ecobezelayo unamazinyo akaphelele uyahloba ngithi uyahloba lonto awushoti ngalutho uphelele wena uyafaka namazinyo ngoba uyahloba unamadlebe aphelele awudinge lutho mase ugqobhoza wena indlebe yakho uyahlobisa indlebe yakho lapho mongena amazinyo udokotela ekufakile amazinyo ukuthi uhlonipheke mawuhleka ungalo uhleka kwabantu. Lungile mawukuthi wena wabathi anginenkinga ngingathanda anginenkinga nesini zami ayiko nekhona inkinga wahlenga nesini zakho ngoba vele uzohleka nabantu abasahleki mhlambe wena ukuthi uyahlekisa noma kuhleka uhlala bese kuhlekwa nazo izini zakho lezi anginenkinga ngayo uma ziyaxubheka noma bahla funa kangena abanezini anginenkinga futhi nalokho ngalo ndlela leyo ngizama ukuchaza ukuthi ezinto ezenziwe ukuthi zibe usizo ziwusizo but izinto ezenziwe ukuchoma
nokuhlobisa lezo ezihlukene azihlangene nomngcwele. Mose emngcweleni ungaza nama-folds akho amazinyo lawo wafakile amhlophe owasithe ngawo izisini zakho. Uwakhumula amesulala wafaka ekuseni. Ayikho inkinga. You understand? So ngeke uzufanise nje amazinyo okufakelwa newiki khohlwa. Ngeke. Ngoba le wiki olifakile ingoba uphika izinwele zakho amazinyo unawo. Noma usungenawo nomlenze. So ngeke ungitshela ukuthi hayi lo muntu ofaka umlenze phela noma ofake ihlo noma ihlo leli ihlo lengoba likho ukuba belikhona bezoshiya kanjani. Phela kufanele nifake nezinsimbi emehlweni nibuke ngegolide. Nifake nezinsimbi endlebeni nizwe ngegolide sikhona uzozwa ingcebo yodwa. So angeke size sizikhohlise. You understand? Ngeke nje size sizikhohlise uma umuntu efake iwigi noma exhuma izinwele lo muntu uyazihlobisa ngokuba zikhona izinwele ziphelele. Uma wena gogo ungasafuni uguga so ubalekela impunga nokuqhakaza so lokufaka amawigi amnyama wena ufuna ukubamba iage. Yini enye mfowethu? Icancer hayi phela mekuthi icancer une-cancer inwele azikho awukundanga ngokubuthanda ngithi izinwele ziphume ngokuba kuyintando kaNkulunkulu awukwazi ukufaka iwigi thiwa ke masingahlobi wona bese ufaka iwigi ufihlelani ngoba phela uma ukuthi uzothi wena ufaka lezi nwele ngenxa yokuthi futhi wena uyafisa ukuba nezinwele manje lezi nwele usuyazithenga ngokuba wena ufuna ukufana ufisa kabo nalezwe ezinje. So lokho ngeke size sikuvume ngokuba kuthiwa masingahlobi ngokungaphandle. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. Yes. Bahlobe ngemisebenzi emihle. Bahlobe imisebenzi efakazelayo ukungcwele. Asikhulume thina ngokuthi ngoba na usiphatha amaBhayibheli sima la bese siyashumayela kuthiwa sesingcwele. Imisebenzi efakazelayo abantwana bakaNkulunkulu bonke abesifazane ke kukhulunywa nabo ngokuqonda la ukuthi bona mabahlale kulokho okufunwa uNkulunkulu ukuba uSathane kubantu besifazane uletha impakamo ngendlela ababuka ngayo ababukeka ngayo ufuna abazihlobise khona bezosibona bengabantu abahle bese bakhohlwa ukuthi umuntu omuhle ngempela yilo ngaphakathi ingakho udadewethu behamba nqunu leminyango uSathane uyabakhumula bafakisa izimpahla ezimampintshaya baphenduka omahosha ngenxa ukuthi ke ufuna abahlobe ngengaphandle abalahlekisa lento ekuthiwa ke is esteem iyenze ibe incane esteem yabo usho ukuthi izinga labo lokuzethemba ukuthi le ndlela engiyona uNkulunkulu ungidalile ngimuhle kanje uyenza inciphe kubona bazibone ngathi bahle mebefake amawigi bafaka opende ebusweni bafaka izinzipho zokufakelwa ngeke ungitshela ukuthi ke wena hayi izipho zakho zincane so ingakho ufaka izipho ezinde no uyazihlobisa lezi zipho zakho ngoba zikhona okusalayo. Another subject bese uzipenda futhi ke wena usuyazihlobisa futhi. Understand? Go ahead. Another subject that I'm asking you to address is the clothing. When I came into holiness, I had to destroy almost all of my clothes. Nase sinye isihloko futhi engifuna ukukhuluma ngaso ukuthi ke ngesikhathi ngize emngcweleni kusho yena usisi. Izimpahla zami eziningi I had to destroy almost all of my clothes. Kwangumele ngigubhise izimpahla zami eziningi. Some of these clothes look decent. Ezinye zezimpahla zakhona zazibukeka zingenankinga zibukeka zihloniphekile. But they were adorned with pearls and beads, ama-apparels nobuhlalo etc. nezinye izinto. And therefore I had no choice but to destroy them as the Holy Spirit convicted me. Wayeselawulwa umoya engcwele ukuthi lezi impahla lezi agcine ngasakwazi ukuthi azigcine kepha azisuse lezo zimpahla ngokuba wayengenakho ukuthula umoya engcwele wayemtshela ukuthi lezi impahla kazisuse. Pastor, please correct me if I'm wrong. Am I taking it too far? Okay. Impahla egqokayo mayingabi impahla ezoletha iattention. Impahla egqokayo mayingabi impahla ezoletha iattention. Ezokwenza ukuthi wena uyithenge ngoba na ukuthi yazi bengigqokile ngithanda le ucwebe nalezi nalobuhlalo obula. No. Wena usugqokela lobo buhlalo awusagqokela ukufihla umzimba. So amabhlukwe
iziketi ezimfishane, iziketi ezikubambayo, iziketi noma izingubo eziveza imfanto yamabele, ingubo eziveza umhlane wakho, izimpahla ezinezistayile mhlambe ugqoka ishirt elidabukile nazo lophuma la lozo zimpahla izimpahla zikaSathane, izimpahla ezinobucwebecwebe yebo nokuhlalo ngoba wayethengiswa yini lenhloso ingubo iyodwa awukubona ubuhle kuyona kepha mesinento ethize sobona ubuhle kuyona njengomuntu ozothi methenga athenga iskipa esimhlophe esiplain akasiboni sisihle kepha mase sinekhanda nomuntu noma sesinesithombe senja noma sinesithombe kaPopeye usesithongela igama likaPopeye ukuthi ugqoka iskipa esinesithombe sika Ben 10 noma samantombazana noma uMickey Mouse. Ukuhloba kwethu makungabi ngokungaphandle. So masingagqokeli ukuthi into uyithandela ukuthi inani igqokele ukuthi ufihle umzimba. Inhloso yokugqoka kwethu ukufihla umzimba. But uma uzongipha iskipa angeke ngisho iskipa seNike. Wena ungiphi iskipa mina ngisithenga ngaloso skipa ngoba ngisicabangela mina ngigqokela ukwembatha. Kepha lowo othi yena akagqoke enye into ngaphandle kweNike. Lo muntu lowo ekhanda lakhe ubuswa isithixo sakhe uNike. Hallelujah. Ngoba phela fanele kube khona umehluko. Amen brother. Wokuthi wena ugqokelani. Lezo lonto leyo. So mawuzothanda wena amabhlukwe amadabudabu. Ayikhona amabhlukwe aphelele esitolo. Wena uthanda istayela samabhlukwe amadabudabu. Kepha makube ngumuntu osithekileyo. So masihlobe ngobungcwele hayi ngaphandle. So wenza kahle wazishisa lezi ezinye impahla sister uXoli. Wenza kahle nje wazishisa nalezi impahla ezazinokuhlalo ngoba uyazwa uzithengelele. Ingakho uNkulunkulu uyayiconvicta. Wayeseyihlaba impilo yakho ngeke uthi yabo le ayinabo ungcwele yakhumbula le ngangiyithandile. Ngangithandiswa u1 no2 no3. Hayi angithande ibuyisele eceleni. Nami ezinye impahla ngigqoka ngithi yabo le ngiyigqoka ngizwe akuvumi noma usigqokile uyeza ukuthi akuvume phela sokuyithanda ngikugoqe abe ngifaka emgqomeni because eCape Town bengekho indaba ozoshisa impahla kuhlube kumele ngentabeni ngiyoshisa mhlawumbe izofika khona amaphoyisa azoma security azobuthi ushiselani ngiboshwe so ngithathe inkoqo ngifake emgqomeni ngiyakhumbula ngenze ngathenga izikhumba ze-leather ngazakhela into zami ze-boxing sengishaya boxing professional ngangithungile kahle ama-headgear yonke into ngiyenzile i-perfect iyinhle kwafika isikhathi ukuthi yabo manje hlukana ne-boxing ngathatha lezi zinto ngizangihambe ngophisana ngazo ngathatha lezi zinto ngozifaka emgqomeni ngazifaka ngazi izinto engizithandayo ngenxa ukuthi ngase ngibona ukuthi yabo manje lezi zinto ayisafinyeleli lento leyo ukuthi ngithi uNkulunkulu ngimkhonzile because mina sengizenzela izinto ezojabulisa mina kakhulu. So uma kuthiwa silahle konke okuthandelayo okuzokwenza ukuthi sisoleke phambi kweNkulunkulu ulahle. Ithi iBhayibheli ke yini engasehlukanisa nothando lukaNkulunkulu ithi ayikho neyodwa noma ngabe kuthiwa isincwadi leyo incwadi nginika incwadi incwadi yamaRoma sahluko 8 sukela ku verse 34 ngifuna lo incwadi le ivezele ukuthi ngisho ukuhamba nqunu ngeke ukuvimba angisho ukuhamba nqunu ngoba naku uthanda labantu abamba nqunu phakathi kwabantu mawuhluphekile uhamba nqunu lokho ngeke kwahlukanise uthando lukaNkulunkulu ukufa ngeke kwahlukanise noma kuthiwa uyabulawa wena uthando lukaNkulunkulu lokho ngeke kwahlukanise uthando lukaNkulunkulu banike incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 33. Yes. Kubani oza kumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? Yes. uNkulunkulu ongolungisisayo. uNkulunkulu okuyena ongumlungisi. Kubani olahlayo na? Kubani ongasilahla na? uKristu Jesu owafayo. uKristu Jesu okuyena uyazi kuyena lento futhi ngikusize ngikhanyisele. Le ukuthi ubani olahlayo uKristu Jesu owafayo. Wafa wavuka. Awusho ukuthi wena uma ungenzi njengaye wena uzolahleka wena. Ngokuba ngeke uzuvuke ngoba uhambanga ngalendlela le eyenza uJesu ukuthi uyena owafa avuke. Go ahead. Kubani olahlayo na? uKristu Jesu owafayo. Yes. Yebo impela. Owavuswa kwabafileyo. Ile ngishoyo ukuthi ekufeni kwakho uma ufa wena uhambe kumnyameni ngeke uzuvuke. Ngapha wena uma uhamba ngoJesu
wena uzakuvuswa. Uma wena uhamba indlela yokukhohlakala uyalahlwa, uJesu akakwazi ngokuba ngeke azakuvuse. Yayizwa lonto, ngeke azakuvusa uJesu. Go ahead. Ongakwesokunene sikaNkulunkulu. Manje ke uhleli esihlalweni sakho sobukhosi. Kuyena osinxuselayo. Senze ngihlumayele le ndaba yokusokunene sikaNkulunkulu. Basathi khona uJesu ngapha khona uNkulunkulu ngapha. Ngithi lento lena igama elichasisayo ukuthi uNkulunkulu uthi abangabakhe uyofika kusho yena uJesu futhi. Athi abangabakhe uyobabizela ngakwesokunene. Bese kuthi labo abonakele athi mabeze ngakwesokhohlo. Uma echaza lokho ukuthi kusho ukuthi abantu abangalungile ngeke beze kuyena. Angeke ngisho ke phela njengoba ngiyinxele ukuthi angilungile. Kunywa ngabantu abangalungile. Kuyisifanekiso ngoba abantu abaningi bawo right handed. Mina ke u left handed. But ngiyazama ukuthi ngilunge nami ngibe right. Khona ngizoma ngokwasokunene noma ngiyinxele. Hayi ukuthi ungangihleki. Yenzo lento leyo. So indaba isekutheni ukulunga kwaNkulunkulu mekuthiwa he is right. Khulunywa ngokulunga. So bekuthiwa right hand, khulunywa ngesandla esilungile. Hallelujah. You understand? Mekhulunywa ngesandla sokhohlo, khulunywa ngesandla esingalungile esingasebenzi. Amen. Sandla sami siyasebenza sangokukhohlo uNkulunkulu ongidalile kodwa. Hallelujah. Noma ngadaliwe mhlambe ngasebenzisa lesikakhulu sasejwayela lesesincane. Kepha ke indaba inesekutheni le ndaba yokuthi uJesu ungakwesokunene sikaNkulunkulu angeke ubone uNkulunkulu noJesu kuyinto eyodwa because ukuthi wahamba ngokulunga. So umile ekulungeni kwaNkulunkulu. Kubani ozakusahlukanisa nothando lukaKristu na? So manje ungasabi ke indlala, ukuhlupheka, ukuhamba nqunu, ukufa. Noma ukuhlupheka, noma ngabe kuthiwa ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala. Kunywa ngothando izinto zikaNkulunkulu lezi eziyini ngakwehlukanisa ngothando kaNkulunkulu. Noma kuthiwa indlala lezi zinto ngeke ungazivumeli zikwahlukanise nothando kaNkulunkulu. Noma ukuhambaze, noma kuthiwa uhamba nqunu, noma ingozi. So lahla ke lezi zinto lezi ezukhohlakala. Ngoba noma kuthiwa soselunqunu uthi uNkulunkulu uyakwambathisa ngokuba ukwazi ukuthi afide izilwane zasendle. Uthi uyini kumuntu ke yena ekhe ngumfanekiso kaNkulunkulu. Bathi thina sike sikhathazeke ukuthi yazi sengizolahla le bhlukwe lami lokugcina. Kepha le bhlukwe lakhe lokugcina elika Sathane nje. Uzoqhubeka uhlale nalo. Yezwa lona. So ngale sikhathi ulahla uNkulunkulu usendlile indlela ukuthi wena uthole ibhlukwe elifanele. Kepha wena ngeke ngokusaba ukuthi uzohamba nqunu, abantu bazokuhleka bathi uyakholwa kepha mbuke nesikipa sakhe esidabukile esigugile. uNkulunkulu uzakugqokisa. Kepha fanele aqale sihlobe ngalomuntu ongaphakathi ukuze sipheleliswe emngcweleni. Injalo ke indaba yobungcwele. Akufanele sisabe emngcweleni. Futhi uma unakho umzalwane ehluphekile, ungasabi ukuthi wena hey manje ngiyalithanda. Yabona nomcabango ukuthi hey manje ngiyalithanda le akuthi manje ngimnike le bhlukwe lami mama ngelidli ngilabiza nami ngithanda ugqoka lona. Mnike lona le bhlukwe lona. Mnike lo jacket, mnike lo skipa. Mnike lokho okuyigugu kuwena ngokuba lo muntu usho ukuthi umthanda njengoba uzithanda uyigugu kuwena. Uthando lukaNkulunkulu umzalwane uma ufuna ukulazi likhuluma ngaloyo ukuthi nje wena ungamniki umzalwane noma umuntu into wena esicikile noma ungayithandi. Mnike lento eyigugu kuwena ngenhliziyo futhi ekhululekileyo enothando ukuze ugcwalise uthando lukaNkulunkulu lokuthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Uma ke sokuthanda uNkulunkulu ngokuba ukwazile ukuthanda umuntu oseduze kwakho. Izinto ezenza thina sibe nesono phambi kwaNkulunkulu izinto ezijabulisa inyama kepha singamdumisi yena. So lezo zinto lezo sifanele ukuzigwema. You understand? Sifanele ukuzigwema sibheke ukuthi kuyini ukuyintando kaNkulunkulu. Siyakwenza yini ukuze ke siphephe ekutheni thina singaweli esonweni. So siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nangomusa wakhe. Sithemba usisixoli uphendulekile ngibe sekumbuzo ukuqedeni. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asinike sona ukuba sikwazi ukuthi sambule lokho okuyintando kaNkulunkulu nalokho uNkulunkulu ayikho ngamandla akhe. Siyacela abazalwane ukuba siqhubeke sihlale embhalweni, siqhubeke sigqugquzeleke ekutheni
simfune uNkulunkulu ngenhliziyo zethu khona siphela kwizikhathi ezimbi lapho khona iqiniso selimvela kancane. uNkulunkulu aqhubeka asigcine asisondeze kuye ngamandla akhe ngomusa wakhe egameni lika Jesu Kristu. Sithembe dadewethu uphendulekile egameni lika Jesu Kristu ngomusa nothando. Sithi-ke bazalwane, mawukuthi lo mbuzo ubufuna siphendule ngesingisi mhlawumbe khona ufuna ukuthi awuqonde, sizophendula ngesingisi ayikho inkinga. Sizozwa ukuthi utheni. Kepha ngoba uqhamuke ngesingisi mhlawumbe ngoba sifundisa ngesizulu namhlanje sithe ngiyasuphendula. Kepha uma ufuna uphendule ngesingisi ayikho inkinga, so uphendula ngesingisi. So ngena ngaye isingisi siyenze lento efanele siyenze. uJesu Kristu inkosi. Siphinde futhi sibonane ngokuzama uNkulunkulu evumile. Kepha ke labo abafuna ukubhaphathizwa nabafuna ukuthumela ufakazi bayokusinda. So cishe ngavala ngale ncwadi oyifunde. Incwadi izenzi isahluko sesibili ivesi lama-38. Yes. uPetro wayesethi phendukani. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Egameni lika Jesu Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Khona ke sobe sesamukeliswa uma sesiphendukile sabhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu. Ukuthethelelwa kwezono lokho samele nakhona sinikwe umoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Ngoba iyona into ebalekile lesithembiso lesona sibalekile. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yafakaza nangamanye amazwi amaningi wafakaza wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So mase ufuna ukusindisa sofuna ukubuyela embhalweni njengokusho kweBhayibheli. Socela ukuba usithinte kule mniningwane oyibonayo. Mase ukakhulukazi abafuna ukubhaphathizwa siyacela nisithinte ukuze ke sikwazi ukuthi senze indlela ngamandla kaNkulunkulu esenzele umusa ukuba sifinyelele kunina nibhaphathizwe namukele ivangeli niphile impilo omngcwele njengokusho kwemibhalo. Siphinde sibonane futhi ngawo lesibili uNkulunkulu evumile uJesu Kristu inkosi. Sasibona umkhuleko brother mina enhle. Siyathoba kuwe dwalelihle, siyathoba kuwe uNkulunkulu. Wena odale konke Nkosi, konke Baba okukhona, konke nongekho Nkosi, konke uNkulunkulu wami kwabunjwa nguwena. Konke Nkosi namandla kwenziwa nguwena. Isho njalo Nkosi incwadi yakho engcwele ukuthi wena konke wakubumba ngezandla zakho. Ngaphandle uNkulunkulu Nkosi engcwele osizo lomunye umuntu wakwazi ukuthi uzenzele konke. Ngakho ke Nkosi namandla siyathoba kuwe Nkosi uNkulunkulu womdali amazulu Nkosi nomhlaba. Kuyisonto Nkosi namuhla siyathoba kuwe uNkulunkulu namandla. Sizobonga futhi usuku Nkosi osiphe lona. Ithi incwadi yakho ke Nkosi namandla usuku lolu lwenzile. Ngakho ke siyakuthokoza ngalo uNkulunkulu namandla. Sizijabulise Nkosi engcwele ngokuba usuku lolu Baba oliphuma kuwe Nkosi. Siyabonga ekseni Nkosi namandla izwi lakho. Siyabonga ekseni uNkulunkulu engcwele usukhulumile. Siyabonga ekseni Nkosi namandla nembhalo yakho. Egameni elihle ke Nkosi lika Nkosi Jesu Kristu. Siyacela Nkosi ukuba ke usize uNkulunkulu. Usize Baba sonke Nkosi namandla ukuba ke sifinyelele Nkosi eqondeni iqiniso lakho. Sifinyelele Nkosi ekulazini Nkosi, siliqondisise khona sokwazi Nkosi ukuthi senze lokho Baba okufiswa nguwena uNkulunkulu namandla. Sikhanyisele uNkulunkulu engcwele kukho konke Nkosi, nalapho Nkosi sibambeka khona, nalapho Nkosi singaqondi khona izwi lakho. Usipha amandla Nkosi, usiphe umoya wokuqonda. Ithi izincwadi Nkosi engcwele incwadi yakho lomqondo wawukhona kuba prophet mawubekini Nkosi. Baba sikhulekela umqondo munye, sikhulekela umoya munye Nkosi engcwele ukuba lithi izwi lakho Nkosi namandla simunye uNkulunkulu wethu. Lithi izwi lakho thina sithi sihlukene sihlangene sinkwasinye
ngokuba Nkosi namandla simzimba munye siyacela ke baba umoya wokubumbana siyacela umoya wobunye Nkosi engcwele ngokuba thina sithi hlukene baba siwumzimba Nkosi engcwele siwumzimba munye Nkosi namandla kepha Nkosi sinama functions angafani siyacela Nkosi ukuthi usiphe siqonde lokho sibambisane kukho konke Nkosi sibe nomoya wobumbano Nkosi sibe nomoya wothando Nkosi sazi ukuthi simunye siyabonga Nkosi namandla ke futhi usuku siyabonga uNkulunkulu engcwele ubani ongalinganiswa nawe ubani onjengawe Nkosi udumo lonke lukufanele Nkosi mana njalo uNkulunkulu wethu egameni elihle lika Jesu Kristu siyakhuleka amen.